Lo mabizo asabele ekuseni. Siyabonga. Father, we thank you. Jesus, we thank you. We honor you, we bless and give you all the honor and all the glory. Kubo bonke oNkulunkulu, wena wehlukile. Kubo bonke oNkulunkulu, asikamboni ofana nawe nongalinganiswa nawe. Babe, ekuseni sizobonga. Ekuseni sithi Ebenezer, siyabonga usithwala, usihola, usigcine, usihlenge endleleni. Sizobonga. Amabizo asabele, siyabonga. Sande sichephula amadwala ekuseni, asinayo omunye esingabheka kuye ngaphandle kwakho. Ekuseni siletha ukubonga. Usigcinile endleleni, wagcina abantwana bethu, wagcina imindeni yethu, wasifihla nasogibeni wabacuphi, wena wasiphulukisa. Ekuseni sizobonga. Amabizo asabele, Jesu, Jesu. Ekuseni siletha ukubonga. Baba, siyabonga. Ekuseni siyabonga. We thank you, we honor you, we bless you and we glorify you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ of Nazareth. Baba, siyabonga. Ekuseni asinalutho kodwa sidlulisa ukubonga. Simakade, siyabonga. Kube nzima endleleni kodwa wena wanqaba ngathi. Futhi kuningi okusehlele, kuningi okusihlukumezile kodwa wena wanqaba ngathi. Ekuseni siletha ukubonga. Father, we honor you, we glorify you and we bless you. We glorify you, we bless you. Some of us, we don't know how we got here right now, Father. Some of us, we don't know how, Father, you kept us together until this day. Therefore, ekuseni siletha ukubonga. Ekuseni sigxalabela ibanzi. Ekuseni sithi wena ulithunzi lethu lokuphephela. Ekuseni sithi wena ulihlathi lethu lokubalekela kulo. Ekuseni, Simakade, sawubona Moya Ongcwele. Ah, wena okhonzwa nazinzulu ngenqanqazi zazo. Ekuseni siyabonga. Jesu, Jesu, ekuseni siletha ukubonga kuwe. Ekuseni siyabonga. Ekuseni sizobonga. Baba, kukho esinakho ngaphandle kokudlumisa indumiso ekuseni? Izukiseka, Thixo wamadinga, Thixo wemeko zonke. Ah, we thank you, O God. We honor you and we bless you. We glorify you and we give you all the honor and all the glory. Ekuseni siletha konke kuwe ngomthandazo, ngoba lithi izwi lakho, umkhuleko wenze ngokwekholwa unamandla okushintsha isimo. Ekuseni siyakholwa. Jesu, Jesu, ekuseni siyakholwa kuleli gama likaJesu, gama elihle, gama esiphiwe lona emazulwini, phansi kwamanzi, phezu kwamafu, ukuthi ngalo siyakusinda siphephe, ngalo siyakunqoba. Aze athi uKristu, aze athi uPaulo, "I can do all through Christ who strengthens me." This day we thank you, oh God. We thank you, Alpha and Omega. We thank you. Unto you, oh God, the good shepherd. Unto you, God, ah, the vine dresser. Unto you, oh God. Makada bayente dedesha ikhensile hosi. Tintswalo ni musa ni ku rhandza ka Moya lowo Kwetsima a swi tshame na hina namuntlha. Hi rhangele timhakeni ta hina hinkwato. Hi rhangele, Mesiya, emintirhweni ya hina na le mindyangwini ya hina. Ha hi rhangele, Hosi, na le ku tshameni ka hina. Hi khensile, Mesiya, hikusa ha swi tiva ku se swi endlekile, hikusa rito eka lava tshembaka a xi kona lexi nga endlekiki. This day we thank you, oh God. We thank you, oh God. We glorify you, Jesus. We glorify you, King of Glory. Sibheke wena ekuseni, asinayo omunye. Usho njalo uPetro, uthi masisuka kuwe singalibangisaphi? Ngoba amazwi okuphila namandla okuphila ubomi bonke bufumaneka kuwe. Siyabonga, Jesu, Jesu, siyabonga ekuseni. Simakade, as we pray, oh God, sikhuleka naloya mama, sikhuleka naloya baba, sikhuleka naloya bhuti, loya sisi. Uyazazi izimo ababhekane nazo, izimpi abazilwayo ekuseni, wena uyazazi. Therefore, ekuseni sikhuleka nabo. Sinkosi, mabaphile ekuguleni kwabo, mabaphile, Jesu, ekuguleni kwabo, mabaphile, Simakade, ebuthakathakeni babo. Simemezela ubukhona bukaMoya Oyingcwele, ngoba lithi izwi, "Declare thing and it shall be established." Therefore, ekuseni we are declaring, oh God, ukuthi sebaphilile. Those who are seeking for employment, sebaqhashiwe. Abakuma-interview, Simakade, babuya nawo umsebenzi. Siyathandaza, liya application ya approve this morning, liya application ya approve this morning, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ of Nazareth. Baba wethu losithandzako, asinayo munye, asinayo munye, Jesu, asinayo munye ngaphandle kwakho. Simakade, asinayo munye ngaphandle kwakho. Ekuseni sibheke wena. Ekuseni ulithemba lethu. Ekuseni ulithunzi lokuphephela ehlane. Ah, my God, my God, wena okhonzwa nazinzula ngezingqangqazo zazo. Ekuseni sethembe wena. Ekuseni sizukiseka, Thixo wamadinga, Thixo wey'meko zonke. Namhlanje Namhlanje yizwa ukuthandaza kwethu, mikhuleko yethu ayibe iphunga elimnandi kuwe. Ekuseni siyathandaza. Loya mama uyasazi isimo sakhe, loya baba uyasazi isimo sakhe, loya gogo sesibhedlela ekuseni uyasazi isimo sakhe. Sakhuleka ekuseni, sikhuleka nabo bonke abazali abanabantwana abaseyibhedlela ekuseni, bonke abazali abanabantwana abasemajele. Siyathandaza, babhobokele, bavelele, benzele umusa. Themba lenjalo, benzele umusa, bavelele. Jesu, sethembe wena, asinayo omunye. Ekuseni sethembe wena, asinayo omunye. Themba lenjalo, sethembe wena, wena waphendula amafu imvula. Siyabonga, uphinde wakhwele njengenqola. Ekuseni sethembe wena, wena wanika ulwandle umkhawulo. Simakade, siyabonga. Aze asho obhalayo, umhlaba nokugcwaliseka kwawo ungokaJehova nabakhile ezweni. Ekuseni singabakho, siqondise, silungise. Ekuseni singabakho, singabakho Simakade. Sifuna ubukhona bakho ey'mpilweni zethu, ey'mpilweni zabantwana bethu, emisebenzini yethu, emabhizinisini ethu. Ekuseni sethembe wena, sethembe wena Jesu, sethembe wena Jesu, sethembe wena. Hey Jesu, Jesu, sethembe wena, asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Azalo ohlabelayo, nxa ndiyekelwa nguwe ndophayela njengamanzi. Ekuseni sethembe wena Jesu, Jesu, gama elihle. Ekuseni sethembe wena. Oh, re tshepile wena ka matsatsi le ka matsatsi, re tshepile wena, mongamedi ya matla ya tsebang se se hlokang ho senwa ka jeo. Re tshepile wena, ntate wa rona, re tshepile wena, hobane tsohle tsohle di entswe ke wena. Le hoseng ka jeo ha re sa mmone Modimo o mong ya tshwanang le wena, hayo ya tshwanang le wena. A re ya opelwang ka difuluwa ka mo fumana Jesu wa ka. Hoseng ka jeo re tshepile wena, re tshepile wena ka matsatsi le ka matsatsi. Jesu, wena uyinqaba yethu. Ah, Simakade, usihlangu sethu futhi uyasinqobela nasempini. Ekuseni sethembe wena. Azohlabelayo, empini sothini uma ungekho? Ekuseni sidinga wena. Ah, Simakade, sidinga wena. Athi obhalayo, njengendluzela eyomela amanzi, uyanjalo nomphefumulo wami. Ekuseni sidinga wena, egameni likaJesu. Ekuseni sidinga wena. As I pray with my dear sister, my dear brother right now, as they are watching this broadcast, Father, I pray with them over the situation they are going through. I pray with them over whatever they are facing right now, the rejection they are going through, Father, the emotional rough patch that they are facing this morning. I pray with them, Father, as they are starting to pray for their rent. I pray with them as they are starting to pray for e-transport yomntwana. I pray with them. Father, I pray in the wonderful name of our Savior. I know you will make a way, for you are God who make a way where there's no way. Simakade, ekuseni uthe ezwini lakho wenza indlela kwahlonga sibi, wena uvula ulwandle awele uIsrayeli. Nasekuseni sethembe wena. We declare good news of hope empilweni zabo. Simakade, siyathandaza. I know you will send destiny helpers kuyela khaya lesasingababhekane naso. I know you will send destiny helpers in the wonderful name of our Savior Jesus Christ of Nazareth. Sethembe wena Jesu ngale imeko zonke. I pray with every prayer request that I've ever received and that I'm receiving right now, oh God, ukuthi Simakade, lama prayer request eze kuwe. Mina nginawo amandla, mengaba amandla wavezwanga kuwe. Therefore, Simakade, bobokela abantwana bakho, bavelele, bafohlele, benzele umusa. Egameni likaJesu ngiyathandaza. Ekuseni sethembe wena, mabizo asabele, asinayo omunye, asinayo omunye Jesu, asinayo omunye, asinayo omunye, asinayo omunye, asinayo omunye uJesu ngaphandle kwakho. Ungasihlekisi ngabezizwe, bathi kanti uNkulunkulu wabo uphi? Kunini bamemeze engaveli? Ekuseni siyathandaza. Wonderful Counselor, ah, King of Glory, Prince of Peace, sethembe wena. Kensilosi, we thank you. Holy Spirit of God, we thank you. Jesus, be glorified this day, oh God. Be glorified, Ngunyiwanga. Be glorified, Ngunyiwanga, Ngunyiwanga, Ngunyiwanga. Be glorified, Jesus. Be glorified in the wonderful name of our Lord and Savior. Be glorified.